Okay guys, so ngifike guys kamntakamzala ne. Uma ngifika guys, hayibo guys, kupheked kulendlu le guys. It's like khona community yabazala, khona umntaka auntie, khona banana. Ngithi mina ha umntakamzala, like okay, you are prepared girl. Ethi mfethu ngidinga usizo lonke nje engalithola. That's why ngibafonelile. Bafika namhlanje abanye babo, abanye bafike izolo. Ngithi mina ay okay. Ethakuthini guys, for today since yabo nje abanye basafika asiphumuleni soqala kahle kusasa ukubheka. Sithi na ay okay. Say guys, isachile kusamnandi nje kusaxoxa guys, sidla imgosi, sidla nje ezinomsoco ngamanana aphansi guys. Hi guys, sizwe music outside, music hokholo nje yabo. But singanaki ne, ayithe makusuka guys lapha kungene ubhuti. Kungene ubhuti guys, ubhuti ogqoke isudu econsayo. You know econsi isudu guys. Isudu guys, ningangijudge. Angizazi ke lezi zinto lezi ezihlala ezilengayo engathi ama necklace la emaphaketheni. Fake nalonto guys. Afike asibingelele sivume. Bese umntakamzala hawu samukelo njani? Ethi hawu ngiyaphila sesinjani ngiyaphila. Ethi hawu mfethu siswami ngicela ungiboleka nabo dadu. Usho thina guys, cane ngicela ungiboleka nabo dadu sihambe senkonzweni. Ethi umntakamzala khuleka ke abakho, khuleka abakho. Ayi ethi mistake lo, ayi bodadu onizwile ke asambeni. Ayi guys sambe ke soshintsha guys. Uma sifika guys ngaphandle, oh okay, it was a taxi guys. Athi asingene etaxini, singene etaxini. Mase siyafika etaxini vele khona sebekhona nase etaxini. Like afika alunguze ethi hawu le taxi ayikagcwali. Hawu okay, sihambe guys sidlule komunye umuzi, afike ngene kuphuma abantwana nakhona. Like ngiyacabanga ukuthi nakhona wafika wenza the same thing akayenzeka umntakamzala ne. Hi guys, igcwale itaxi sihamba. Aqale kubhuti ophambili acule. Since Mr. Ngcobo wayehamba ngemoto yakhe thina sasetaxini. Futhi na wayesiqashela itaxi guys. Aqale kubhuti lo ophambili acule. Noma ngathula akushithi lutho uyalalelwa uNkulunkulu. Sivumeke nathi guys kuba ne vibe nje okay. Sicule guys sihambe. Hayibo uma ngithi okay, I'm back here again. Okay. Ha, samlazi again guys. Okay, hayi. Sifike ke guys in this church guys. Hayibo guys, asamukele kamnandi ama-asha guys. Hayibo guys, ahlukanise ke though sasibaningi phela guys. Awucabangi nje mase kuthiwa bahlalisa sonke kanje kwakuzoba nenkinga. Asihlukanise ke guys ama-asha, ahlukanise. Afike guys engihlalise eduze komunye usisi.